Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngezimfihlo ngamaphupho noma ukuphupha. Ukuphupha kuyinto ejulile futhi engase ithinte izincazelo eziningi ezingokomoya, ezenhlalo, ukuphila kwethu noma imizwa yethu sonke. Izimfihlo ngokuphupha zithinta izinhloso ezehlukene, izinkomba noma izixwayiso okungenzeka zingathinta indlela yakho yokuphila. Ukuphupha kuyinto eyenzeka kumuntu wonke, namaphupho-ke nawo ayaye ahluke ngesimo somuntu. Kuyenzeka sibe nephupho elifanayo kodwa izincazelo zalo zehluke. Lokho-ke kuyaye kwenziwe izimo zethu ezahlukene. Iphupho liletha umqondo noma incazelo ehlukile kumuntu nomuntu. Amaphupho ayaye ahluke nawo. Kukhona ukuphupha iphupho nje lingachazi lutho ngokutheni. Mhlawumbe kube yinto obekade uyicabanga vele, mase-ke uyayiphupha. Kodwa-ke akhona amaphupho asuke eletha imiyalezo noma izixwayiso ngathi noma ngabantu abasondelene nathi. Kuyenzeka-ke futhi kube imilayezo ngabantu esibaziyo kepha singasondelene nabo. Kukhona-ke uhlobo lwabantu abangaphuphi njalo, kodwa uma bephuphile into yenzeke njengoba beyiphuphile futhi kube umlayezo ocacile. Labo bantu-ke basuke beyizithunywa zasemhlabeni ukudlulisa imiyalezo kwabasuke bethunywe kubo. Kuyaye kubonise amandla umuntu asuke nawo okubona okwenzeka ngaphambi kokuba kwenzeke. Akusibona-ke bonke abantu abavame ukuba nalesi siphiwo. Kube khona-ke futhi uhlobo lwabantu abaphupha njalo, bephuphe amaphupho amaningi ngobusuku obubodwa. Kwenzeke-ke futhi ube nephupho elide, kodwa nje uvele ukhumbule into encane, mhlampe into eyodwa nje. Lokhu kusho ukuthi umlayezo ukulokhu okuncane okukhumbulayo. Kubalulekile-ke ukuthi uzinike isikhathi uma uphaphama ekuseni ngaphambi kokuba uvuke wenze imisebenzi yakho yosuku. Lokhu kuzokunika isikhathi sokubuyekeza iphupho lakho. Kuye kwenzeke-ke futhi uphuphe into kodwa uthole ukuthi yenzeka emva kwesikhathi. Kwenzeke-ke futhi uphuphe into yenzeke maduze. Ngamafuphi, uma uphupha iphupho ngothile, kusuke kufanele udlulise lowo mlayezo. Amaphupho abalulekile kithi sonke ezimpilweni zethu. Siyabonga, nisale kahle.